Ofundisayo uVabhakshni Maharaj. Nasi isibalo. Xazulula uphinde udwebele isibalo esingezansi. Sino 4x minus 2y is equal to 5. Sino 2x minus y is equal to 2.5. Ngiyathemba ke le balo zibukeka zinto osuyijwayele ke manje. Asenze lesibalo ndawonye. Sizama ukuthola indlela ezokwenza ukuthi kube lula ukuthi sifikele kumphumela wethu. Ukuze sikwazi ukuthi okungezansi kufane nalokho okungenhla kuzomela sithi times minus 2 ingakho ngisekele u-minus 2 la emaceleni. Ngizoba no minus 4x ngoba phela bangithatha u2 u-minus 2 lungale ngaphandle kwekhwapha ngu-times nalo ngaphakathi usipho minus 4x uphinde usipho plus 2y uphinde ngale uyosipha u-minus 5. Ayifani lento naloko kuphezulu. Uma sengikubhalela lokho phezulu la ngezansi kwenzakalani? Engathi kufana ncamashi ngathi kuyesusana. Akufani ncamashi uma ususenza lesibalo uthi uyophumela uyofika phi? U-minus 4 minus 4 kuyasusana. Ungathi 0 buthanda ungathi 0x nje ukufaka nje esikhaleni. Bawuphinde uyangale ayibona aba no y bayasusana. Singathi nje 0y. Base sifika nangale ke phinde kuyasusana sino 0. Konke kususene. Okusipha u0 is equal to 0 uyiqiniso kodwa manje ukufakela umbuzo ingeke ngifaka ini lempawu question mark. Ngoba ngifuna ukwazi ukuthi kanti iqonda ukuthini ukuthi isibalo sethu singavene sisheshe sifike kangaka ekutheni u0 is equal to 0. Ngakho ngizomisa kanjani? U4x wethu ngizokuthi minus 2y equals to 5 lo sinawo vele. Ngizoyo times lapha ngo minus 4x ngoba phela ngifuna ux usuke ngisale no y. Sinoba manje minus 2y is equal to minus 4x plus 5. Ngifaka u2 ngoba ngifuna uy uzimele wodwa ngoba ngifuna uy. Basusana. Ngisale lo 2 x minus 2.5. Osipha ba? Sithola into enjani? Uma sesifika la emdwebeni wethu ke sifuna ukubona ukuthi esokudwebela kuzoba into enjani. Lamachashaza engwafaka la empendulweni zethu esizithola ngale ngizama ukuthi sibe nomdwebo. Nanku umugqa wethu ushona le phezulu. Nala ngezansi basibhala futhi isibalo sethu uzubhala kanye nami uzobona ukuthi kanti umphumela wami uyisima kanjani. Bayasusana o2x bami ngisale lo y olo 2x plus 2.5. Ayifani ncamashina lokho sinako lapha phezulu. Lesibalo singale phezulu ngisibhale ngohlaza sibhaka. Siyefana nalesi. Sifana ncamashi okusho ukuthini? Usho ukuthi uma sesudweba nathi umugqa wethu la kumdobo wethu nanku ngunyusa le phezulu uzobe ugibelene nalomugqa vele besudwebe eqaleni. Uyabona ukuthi imphumela yithi efana bengadingina nokuthi sesidwebe kuze sibone lokho ukuthi lempendulo yethu ifana ncamashi. Uyabona nje bakubhaliwe la. Uyabona nje bangidwebela la ngezansi uthi impendulo zethu ziyafana ngempela. Ngakho noma base sidwebela lapha eceleni kumdobo wethu imigqa yobegibelene okukhombisa ukuthi impendulo yethu iyefana ncamashi. Ungaphinde futhi ke usubuyela wedwa ke ubuyela kusona isibalo uyobhekisisa wena ukuthi isibalo siyagculisa yini.